Dammit man, sengibambile. Siyabonga kakhulu, sacela ukuthobeka kakhulu enkosini uNyuswa, inkosi yakaMlamuli. Sacela ithathe indawo yayo, iyona ezosala nje sisibongela, isisigoqela wonke umsebenzi wanamhlanje. Nyuswa, siyathobeka, angazi noma intambo izofika yini. Angibonge kumphathi wohlelo.